Hello, Mzansi Tokosoko. A young Zulu man is making waves online after blaming his father for not accompanying him to go see his child. According to the young man, his father has a car while he doesn't, and he expected his father to help him with transport. But instead of keeping the matter private, he decided to record his father, put the situation on social media, and make his father trend. Sometimes I leave this up to you. Was he right? Was he wrong? Take a look at this. Bafethu unqaba ukuthi ngifuna ukuyobona umzukulu wakhe yebo, so buka manje buka abaleke mbuke ngicela nimbuke njani. Yes cela nimbuke ya, so ngiyamcela la ngisicela sobona umzukulu wakhe yebo. Lo uyangitshela ukuthi ufuna sombona bekuphela inyanga. Ngithi inyanga kanjani ngoba phela futhi umoto ikhona, athi anginamali. Ngithi mina ikhona imali nje nginayo asambeni, sicela ukuhamba ngobona umzukulu baba. Hamba phela ingane yakho hamba uyibona. Ngicela ukuhamba ngemoto yakho. Hayi hamba wena uyobona insizwa zihamba ziyobona ingane zazo. Sicela ukuyobona ngemoto yakho. Hayi yami imoto angifuni nemoto yami. Wena thatha wena hamba uyobona umzukulu. Indaba abanye ubahambisa, abanye abadla ekhaya uyabahambisa ngemoto, kodwa mina angikwazi ukuhamba ngemoto yakho. Kufanele ngigibele. Unginika imali yokugibela mina angikwazi. Ngihambise manje phela. Ngicela ukuyobona ingane yami ade ngibophile lo muntu lo. Wangibopha sekunesikhathi singanani ngayibona ingane yami bafethu. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Wathwala ngoma wena, hayi ukuthi wathwala ngoma wena. Unomali umthoko. Uzotrenda manje. Musuzenza umuntu ongazi, wazi kahle. Lalela le mpatha lena izenza umuntu ongathi akabanga umuntu ubizwa kwakhe ngempatha. Impatha ngoba vele kuyimpatha. Ingqabelani usambe sobona ingane. Uzukulu wakho. Uzukulu wakho. Kuyimithizwa ngazalo wena. Wena ufuna uyangisiza njengomzali. Ngidipende kuwena ngoba ubaba. Uyiphi iphathi ozoyidlala njengobaba? Baba. Uyinsizwa. Ngicela nilalele wena. Uyiphi iphathi ofuna ukuyidlala njengobaba? Ingane yakho ngiyakondlela. Ungodlela ngiyakondlela usomzwe awukwazi ukondla ingane zakho. Awuthandi ukondla. Wena umzukulu wena ngondla ingane zakho. Into efanele kuyenze vele wena angani umhlabeni uvele ukuthi ufuna ukuthi stupid. Uthanda imali kuphela lo. Ngondle wena ingane zakho. Ufuna ukungondle. Ufuna ukungondle kanti wena umdala kangaka uno-34 years. Ngisho ngabhuka ngiyabe na 50 time lapho. Ingane zakho awuyidlali. Ishilwane masesisilwane. Hayi ukhuluma kusona isilwane, wena isilwane. Shuthi ukhuluma ngezilwane, umbukeli ukhuluma ngezilwane. Shuthi kuyasho ukuthi uyinyoka. Umahado wayingitshela ukuthi inyoka le. Inyoka lena bafethu. Uyinyoka lo muntu mfethu. Hayi uzotrenda vele. Uba ngifaka manje. Ungabelani ngabona umzukulu wakho. Umzukulu wakho ngiyamletha mina emhlabeni ngifuna ukubona ingane yami ngemoto yakho asambeni nawe. Siyaphi indaba ngigibele ingane yakho wena uyinsizwa. Angifuni ngicela ungihambisa wena. Ngicela ungihambisa wena baba wami. Ingane yakho kadila ungayiboni. Ade ngayiboni ke bezothola isikhathi sokuyibona ngibhizi. Ihlala la ukhona. Ngibhizi ngiyadayisa ithambo ngizama ukuthi survive ngoba ufuna ukuthi ngiyosebenza. Angifuni mina mjike indaba unganginika imali ukuthi ngiyolungisa into zami. Ya buka le question. Indaba unganginika imali yolungisa into zami. Ungabe uzotrenda ngempela. Indaba ungayilungisa into zami. Ufuna ukulungisa into zami license. Nginika imali yolungisa. Ufuna ukungiphelezela ngiyolungisa into zami lapha. Ngiyayidla imali. Ngiyayidla kanjani ungishizilisa abantu? Ngoba ngishizila kanje sengayidla imali. Ngiyangishizilisa wena. Wena ngishizilisa wena. Ufuna ngishizile lo. Udla imali wena uma uhamba wena. Manje ufuna ukuhamba nawe ufuna ungene ngikhokhela nakubone awubonakali yawo. Sengikhokhela lapha la ekhayeni ngoba ubonakala ozekhayeni abafuni aba nawe ukhokhela abafone ozalwa uyayidla imali manje uthumile ithamba hamba onke uzuthi awubuyeli kumina ubaba sengiqedile uyayidla imali manje ngifuna ukuhambisa ngihambe nawe ngikukhokhele kulunga into zakho lethona. Hayi indaba ungazange wesivili wangibopha indaba engafikanga wesivili angifikanga ngoba ngabe wawushwe yimina for domestic violence. For domestic violence, if domestic violence ngoba wanginika imali ngicela imali. Ngacela imali yamakhokho wanginika cha bakho domestic violence. Sambamba buka kade qamba banga. Ngangithuka ke ngoba ngathi wathwala ngomawe. Nathwala ngomawe nanomali umthuku. Nathwala ngabafazi njalo nomali umthuku. Nabathwala ngabafazi labo. Benomali umthuku ngiyawatshela umphakathi. Na ugcwele le baba ngibona.
wathwala ngabafazi nina noma lumthuku nabu indaba wathula manje bambani ke mfana nami iqiniso bafethu sisebenza ngeqiniso thina sidlali lo uzotsheka manje time wami manje uNkulunkulu uthe baba akhuluma ngizokhuluma ke manje bukusethula lalela mina ke manje kuyasho ukuthi mina ezotrendisa lo mjidi ngifuna vele ukunyoka ubona kanjalo izolo usethule manje ade khuluma what happened why you go silent my bro